there. Sanibonani bangani bami bemibalabala. Ngiyanamukela. Ngaze ngajabula ukuba nani. Ngiqeda ukuthola i-email. Asambe siyoyifunda. Sine-email ephuma komunye wabangani bethu. Ake sizwe ukuthi uthini. Sawubona Rosie. Igama lami nguNathi. Ngineminyaka emihlanu ngihlala eThembisa. Angikwazi kodwa ukubala. Ngicela ungifundise. Ha, namhlanje sizofunda ukubala noNathi. Uma udinga usizo ngamagama, ukubala, izimo noma imibala, ngingakusiza. Cela umuntu omdala akusize ngokungithumela i-email kuleli kheli. Ngingakujabulela ukuthola i-email yakho. Ungakhohlwa ukusubscribe kwiMibala World nokucofoza i-notification bell khona ungeke uphuthelwe iziqephu zethu. Sizoqala ngokufunda ukubala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Asibaleni sonke manje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nangu craft wethu wezinombolo ozosisiza ukufunda ukubala. Ngizonitshengisa ukuthi siwenza kanjani. Uzodinga ibhokisi le-cereal, amakhokhi, iphantsha yezimbobo, amakhrayoni, isikere, ipensela, ishubhu le-toilet roll, i-glue kanye namaphepha ayimibala ehlukene. Sizoqala ngokusika ibhokisi. Sifuna lindlaleke kahle lifane neshadi. Ngakho kuzomele silisike nasemaceleni. Lizobukeka kanje uma selisikiwe. Thatha amaphepha akho ayimibala uwasike abe yindingiliza. Sizosebenzisa ishubhu lethu ukudweba undingiliza kanje. Bese siyawusika kanje. Uphinde uthathe amaphepha ayimibala senze lezimo ezinje. Sizosebenzisa iphantsha ukwenza ondingiliza abancane. Bese sisebenzisa isikere ukusika le michilo. Ngizobuye nginikhombise ukuthi sizoyisebenzisa kuphi. Eshadini uzoqala ngokudweba ilanga, bese udweba amafu. Ungadweba ngendlela othanda ngayo. Ngenzansi sizodweba utshani obuhlaza. Niyazi-ke izibungu zithanda ukuhamba otshanini. Ungaphinda futhi udwebe utshani bakho bube buningi njengoba ngenzile nami. Kubukeka kanje uma sengidwebe ilanga, amafu notshani. Sesizothatha lezi mebe siyisikile sinamathisele kwishadi. Sizoqala ngondingiliza abakhulu. Nikhumbule ukuthi senza isibungu, ngakho labo ndingilizi kumele bafane naso. Asiqedele ikhanda lesibungu-ke manje. Thatha le michilo oyisikile uyinamathisele phezu kwekhanda lesibungu sakho. Lezi kuzoba yiy'mpondo zesibungu. Sesizonamathisela ondingilizi abancane phezu kwey'mpondo zesibungu kanje. Bese siqedela ubuso besibungu. Buzobukeka kanje. Thatha ikhokhi yakho ubhale kunye kubili kuthathu kune kuhlanu isithupha isikhombisa isishiyagalombili isishiyagalolunye ishumi. Nanko ku-craft wethu usuphelele. Asiculeni sonke. Uyakwazi ukubala. Let's count to 10. Uyakwazi ukubala. Let's count to 10. Azisha, zisha, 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 zisha. Woza, kunye, kubili, kuthathu, kune, kuhlanu, isithupha, isikhombisa, isishiyagalombili, isishiyagalolunye, ishumi. Woza, woza, futhi. Kunye, kubili, kuthathu, kune, We, we, we. kuhlanu, isithupha, Woza, woza, isikhombisa, woza, woza. isishiyagalombili, isishiyagalolunye, ishumi. Nazo-ke naze nacula kamnandi. Umculo wenza kube lula ukukhumbula izinto. Ngakho qhubekani nicule njalo njalo. Bangani bami abamibalabala, sesiqedile okwanamhlanje, sizophinde sibonane futhi.